Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ingane zakwethu, ngicela uma ukuthi uyafilela ikhasi, ngicela wenze okufanele, ucofa usubscribe, ulike, bese uphinde udlulise ukuphawula. Endabeni engenayo iphumela obala insizwa eyaziwa kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana ngokuthi iwumlandeli kaKhuzani okuwuMax Makhanya. UMax Makhanya ke, ngane zakwethu, uveze iy'ndaba zokuthi usephumile kumaskandi, waveza iy'ndaba zokuthi okusuka manje akasenalo iqhawe emculweni kamaskandi. Lezi iy'ndaba ke ithuse abantu abaningi njengoba uMax Makhanya ethi ukuba neqhawe la emculweni kamaskandi kunobungozi. Uthi nje kusuka namhlanje ngeke niphinde nimuzwe ethi vu ngomculo othile. Into nje manje ezoyenza, uzoseka wonke amaciko njengenjwayelo. Ngale ukukhuluma kakhulu-ke, nansi inkulumo kaMax Makhanya ngesikhathi eveza lezi ndaba laphana ey'nkundleni zokuxhumana, ethi nje uphumile kubaculi, uphumile kuKhuzani, njengamanje akanalo iqhawe la kumaskandi. Nansi inkulumo yakhe. La kumaskandi ake ngenze nasi isimemezelo. UMax Makhanya phansi embumbule ekama ngehleze emadundube kwadla ukhokha isigodi. Ngithi la kumaskandi angisenalo iqhawe, angiseyena umlandeli womculi, akasekho umculi ekuthiwa yiqhawe lami nomculi engisazoba umlandeli wakhe la kumaskandi. La kumaskandi angiselona idefender lomculi, angisesona futhi nestriker somculi, angiyona ngisho imiddle feed yomculi, angilutho nje la kumaskandi. Angisezo landela umculi, angisezo support umculi, angisezovikela umculi, angisezolwela mculi la kumaskandi. Ngiyaphuma kuyo yonke into ephathelene nokuba umlandeli wabaculi kumaskandi, yonke into ephathelene nokulwa izimpi kamaskandi, zonke izimpi kamaskandi. Mina njengomfo kaMakhanya ngiyaphuma, ngiyaphela kuzo. Ngithi amajoka ngiyawakhumula, iy'ntambo ngiyibeka phansi. Akasekho umculi olandelwa uMax Makhanya. UMax Makhanya akasenalo iqhawe, akasekho futhi umuntu ozotalajwa noma ozotalabhana noMax Makhanya. Into ebizwa ngomtalabho ngiyaphuma complete kuyo, ngiyaphela entweni ebizwa ngokuthi umtalabho. Akekho umuntu engisazomtalabha la kumaskandi nala ku TikTok. Into nje ekuthiwa umtalabho ngiyayiyeka for good. Akekho umuntu engiyoke ngiphinde ngimtalabhe. Number 3, inhlamba angeke uphinde ubuye uyizwe iphuma kulomlomo. Kusukela namhlanje mhla ka-12 enyangeni ka-12 ku-2024, ngithi mina njengoMax Makhanya angeke uphinde ungizwe ngikhipha inhlamba ngomlomo wami. Kuyoba imistake, kuyoba iphume by mistake. Ngeke uphinde ungizwe ngitalabha, ngeke uphinde ungizwe ngithuka inhlamba, ngeke uphinde ungizwe ngithi ngilandela uKhuzani, ngeke uphinde ungizwe ngithi angimlandeli uMthandeni, ngeke uphinde ungizwe ngithi ingoma kaKhuzani imnandi bese kuthe kaMthandeni yimbi, noma kaMthandeni imnandi bese kuthe kaKhuzani yimbi. Yonke ipolitiki nezimpi nomtalabho nenhlamba, yonke into ephathelene nomaskandi enjengaleyo, mina njengoMax Makhanya ngiyakhumuka, ngiyashenxa, ngiyaphuma kuyo for good. Nyanga yeshumi, ngiyaxolisa mfowethu kuyo yonke imitalabho engikutalabhe ngayo nenhlamba. Mzimba okhala imali Dlamini, ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa mfowethu kuzo zonke inhlamba engikuthuke ngazo nakuyo yonke imitalabho engikutalabhe ngayo. Ngibala o Dr 3 second, ngibala o obaba uNtombela, obaba Mabalengwe, zonke nje izinyanga, ezinye mhlambe sengikhohliwe naze ngake ngayitalabha kade bakwethu ngafika ku TikTok. Ningixolele nonke bakwethu, ngiyaxolisa. Angeke ngiphinde nginitalabhe. Amazwi wonke engawakhuluma kini ngiyawahoxisa. Ayikho inyanga eyiskema, ayikho inyanga eyifake. Angikwazi ukunibiza ngama-fake nibe ningakaze ningifake mina. Angikwazi ukunibiza ngeyikem nibe ningakaze ningiskeme mina. Therefore, ngenxa yokuthi ayikho inyanga eyake yaskema uMax Makhanya, ayikho-ke inyanga eyiscam ngokwami. Ngokwami nje ayikho inyanga eyiscam. Angikaze mina ngaskemwa inyanga. So ayikho inyanga eyiscam. Khuzani, ngicela ungixolele mfowethu. Kungenzeka ukuthi bengikurepresenta kahle, kungenzeka futhi ukuthi bengikurepresenta kambi. Kungenzeka ukuthi izimpi zakho bengizilwa kahle, kungenzeka ukuthi futhi bengizilwa kambi. Uma engabe kukhona la igama lakho like lachaphazelwa khona udaka ngenxa yezinkulumo zami noma ngenxa yami, cela ungixolele mfowethu. Mthandeni mfoka Manqele, ngiyaxolisa mfowethu ngayo yonke indlela, ngiyaxolisa. SK mfowethu, cela ungixolele. Esayidini lami ngifisa ukuthi nalamagama ukuthi untuntula, udunudunu, usikhova, esayidini lami ngiyafisa ukuthi engathi nje ngingawakhohlwa aphume olimini lami. Ngikubize nje ngegama lakho leli nawe ozibiza ngalo ukuthi uMthandeni SK Manqele. Nawe Khuzani, ngikubize nje ngegama lakho olithandayo ukuthi uKhuzani Nkosikhona Mpungose. Nje bakwethu, ngicela ukuphuma nje kulezi kulezi kule politiki kaMaskandi. Ngiyaphuma nje for good bakwethu. Angisho ukuthi uMaskandi angisawuthandi. UMaskandi ngizalelwe kuwo, ngakhuliswa ngawo, ngeke ngingawuthandi uMaskandi. UMaskandi uyimi, nami nguMaskandi. Iyodwa into ebeyingeyimi yilento yoqhawe lami, ukuthi kuthiwe iqhawe lami uKhuzani. Cha bakwethu, kulokho ngiyaphuma, ngiyashenxa. Khuzani mfowethu, awuselona iqhawe lami, usuwumculi nje kaMaskandi ofana nabanye abaculi. Sekuzodependa ukuthi ingoma yakho imnandi yini ebese ngiyidlala. Uma engabe ingangijabulisi, ngizodlala ezingijabulisayo mfowethu. Kungasho njalo ukuthi angikuthandi ngalokho, kungasho ukuthi lo engidlala ingoma yakhe ngiyamthanda. Cha, ngizobe ngijabuliswa nje uMaskandi, ngoba njoba ngiphuma kini nje ngisala noMaskandi, ngoba nani uMaskandi nizalwe ukhona, nawe ufica ukhona, niyofa futhi niwushiye ukhona. So leyo nto ke ezizalelwe kuyo ngisala nayo ke mina, iyona futhi engiyofela kuyo, okuwuMaskandi. Kodwa lento yokuthi ngilandele nina as persons, as people, hayi, ngiyaphuma bafowethu, angiseyena nje umlandeli wenu baculi. Ayikaze-ke isisebenzele lento yokuthi sibe nabalandeli, sibe ngabalandeli benu. Yabona nje baculi bamaskandi, ayikaze ngempela thina njengabathandi bomculo, ayikaze isisebenzele lento yokuthi nibe amaqhawe ethu. Ayikaze isisize ndawo, ngoba ngisho silambile eziswini anikaze nithumele ngisho i-1 rand. Uyabona lento nje yokuthi nibe amaqhawe ethu ayikaze isisebenzele, futhi kunalokho isehlisa ithunzi, iyasibeka impilo zethu eyingozini, iyasibulalisa nje, iyasibulalisa. Sezalala insizwa, kade zazifa insizwa ngenxa yokuthi ningamaqhawe azo. Lento nje yokuthi insizwa zingoqhawe lami, zifile insizwa, zibulaliswa yilento yokuba ama fans enu baculi. Ingakho ke ngithi mina Makhanya angiseyena, angiseyona ifan yomculi, sengiyifan yomculo. Angisalandeli umculi, sengilandela umculo. Angisathanda umculi, sengithanda umculo. Kusukela namhlanje mhla ka-12 December 2024, akekho umculi engisazomlwela izimpi zakhe, akekho noyedwa umculi engisazomlwela izimpi zakhe. Sengizolwa izimpi zami kuphela manje. Naba ngifuna ngevolovolo kumele bangithole ngizimele ngu Max Makhanya onga onga onga-support angisafuni ukufela mina enye into, ngifuna ukuyifela mina. Uma ngisinda kube ukuthi ngizisindise mina, uma ngifa kube ukuthi ngizifele mina, uyabona? So lento yokulandelana nani ngilo ngithi niqhawe lami, ningamaqhawe ami bakwethu, ngixoleleni, ngiphumile, ngiphelile kulonto. Bonke abantu engibathukile ngiyaxolisa bakwethu, ngicela nikuthole enhlizweni zenu ukuthi ningixolele. Bengenziwa ile lolu fufunyane lo lokuba oqhawe lami. Bonke engibathukile endlunkulu, esilweni ngiyakhothama, kwaShembe ngiyakhothama, bonke izinyanga zonke engiyithukile ngiyakhothama, ngithi ngiyaxolisa bakwethu. Angisobuye ngiphinde ngithuke umuntu, angisobuye ngiphinde ngitalabhe umuntu.